Doing it for yourself means that you hold the gun by its barrel. It means you put your best foot forward. It means you go for the jugular vein. Now, let me propel you towards the 2 videos that have been uploaded about lucrative and prestigious jobs. I'm sure there is a space for you in the industry where skills are needed, not academia. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje siqhubeka nombhalo obuciko obizwa ngokuthiwa uju lwezinkondlo obhalwe nguNA Mahaye noZE Sithole. Siqhubeka nenkondlo ethi Ngizw Uthando. Ngizoqalisa ngokufinqa umqondo osobala walenkondlo. La angizulandela iphethini esilandelayo masiphendula umbuzo omude. I'm just doing a summary, a round off of the poem. Imbongi ikhuluma ngothando olukhulu. Ubumtoti bephimbo lalolu thando bunkeneneza ezindlebeni zayo. Imbongi iyaluchaza lolu thando, isivezele isithombe esithinta ubukhulu balo. Yingakho ikhethe amagama alandelayo. Igama lokuqala elithi olujulileyo elitholakala ebinzeni lokuqala, negama elithi olunzonzobele elitholakala ebinzeni lesibili, negama elithi oluntofontofo elitholakala ebinzeni lesithathu. Kungani ngithi ubumtoti bephimbo lalolu thando bunkeneneza ezindlebeni zembongi? Yingoba imbongi ikhethe amagama athi Ngizw Uthando, yawasebenzisa ngezindlela ezimbili. Okokuqala, yawasebenzisa njengesihloko salenkondlo. Okwesibili, yawasebenzisa njalo uma iqalisa umugqa ebinzeni ngalinye. Lokho kwenza ukuthi lawo magama athathe umsebenzi obizwa ngokuthiwa yimpindwa, noma athathe uphawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa yimpindwa. Phandle kokusetshenziswa kwamagama athi Ngizw Uthando njengempindwa, lamagama aphinde agqamise ukusetshenziswa kwesenza samuntu okuyisifenqo esichaza ukuthi into engaphili inikezwe izimpawu zomuntu ophilayo. Ukusetshenziswa kwesenza samuntu akugqanyiswa kuphela ngamagama athi Ngizw Uthando, kodwa khona namanye amagama agqamisa ukusetshenziswa kwesenza samuntu. Ilamagama alandelayo: lungisa, okuyigama elichaza ukubamba ngengalo uhole umuntu, elitholakala ebinzeni lokuqala, negama elithi lungisibekela elichaza ukwemboza nokweleka. La imbongi ithi yelekwa ngenkungu, uxolo kuleyo ndawo. Sithola igama elithi lungidoba ebinzeni lesibili elichaza ukukhohlisa, elichaza ukuyenga ngamagama amnandi, ukuheha umuntu omthandayo. Siphinde sithole igama elithi lungintofoza ebinzeni lesithathu elichaza ukupotoza umuntu, elichaza ukumkitaza umphathe kahle. Ebinzeni lokuqala igama elithi lungisa negama elithi lungisibekela awagqamisi kuphela ukusetshenziswa kwesenza samuntu, kodwa aphinde agqamise ukusetshenziswa kwemvumelwano siqalo, ngoba womabili aqalisa ngohlamvu oluthi lu, ukunikeza umgqumo omnandi. Okwesibili, ukugqamisa ukuthi imbongi ithobela
imithetho noma umthetho wothando. Ebinzeni ngalinye kulamabinza amahlanu, imbongi iphinde yakhetha amagama yawasebenzisa emigqeni eyahlukahlukene ebinzeni ngalinye ukugqamisa ukudlondlobala kothando noma ukugqamisa umthelela wokuba nothando olukhulu kangaka. Imbongi la isivezela ukuthi igcina isisangene ngenxa yothando. Ngesibonenge, ebinzeni lokuqala sithola umugqa wesine. Imbongi ithi ngimfoma izithukuthuku ezipholileyo. Igama elikhethiwe elithi izithukuthuku ligqamisa uthando. Imbongi imfoma nje noma ikhethe leli gama elithi ngimfoma nje ifuna ukusigqamisela nokusicacisela nokugcizelela ukuthi isothandweni, isangene, ijuluka nje esikhaleni, ijuluke ubala. Binzeni lesibili, imbongi isebenzise imigqa emibili ukucacisa, ukugqamisa, ukugcizelela ukuthi isangane kangakanani. Umugqa wesikhombisa, ngizibe nje ngingazibe lutho. Umugqa wesishiyagalombili, ngithule nje ngingathule cwaka. Phinda nje kancane, yini okugqanyiswa ile migqa? Umugqa ka-4, umugqa ka-7, umugqa ka-8. Ubukhulu bothando imbongi eluzwayo. Uthando oluyenza isangane. Ngesibona, ikhona yini imigqa equkethe lokho emabinzeni alandelayo? Yebo, ikhona. Ebinzeni lesithathu, umugqa we-11 nowe-12. Le migqa ifundeka ngalolu hlobo. Ngizwe ngiswakama wonke umzimba, ngijuluka ngiyojuluka. Ebinzeni lesine, le migqa iyakhuphuka-ke manje, iyakhula. Ayisemibili-ke manje, seyimithathu. Ake siboneke. Umugqa ka-14, 15 and 16 ufundeka ngalolu hlobo. Ngibe ngiyathe ngiyalala ngingalali. Ngibe ngiyathe ngiyazumeka ngingazumeki, ngiqwasha ngiyoqwasha. Ebinzeni lesihlanu, mithathu nakhona. Umugqa ka-18, 19 and 20 ufundeka ngalolu hlobo. Lungiphendula isiduphunga sansondo, lungiphaphathekisa, lungiphuphuthekisa, ngizule izinkalo nezinkangala. Ake siboneke. Umugqa ka-4 ugqamisa ukuthi imbongi ijuluka ubala ngenxa yothando. Umugqa ka-7 noka-8 ugqamisa ukuthi imbongi iyakwazi ukuzenzisa. Isifunde nokuthalalisa kanti akunjalo. Isifunde nokwenza sengathi ithule kanti empeleni ayithule. Umugqa ka-11 no-12 lapha kule migqa yomibili imbongi isebenzise ukuphindaphinda. Iphindaphinde umugqa wesine spreader in 2 lines. Kodwa-ke igqamisa uthando ngokusebenzisa amagama ahambisana nokujuluka kakhulu. Ibinza lesine sukela emgqeni ka-14 kuya emgqeni ka-16 lapho imbongi isebenzise amagama agqamisa ukuqwasha. Ebinzeni lesihlanu imbongi igqamisa ukuthi isiphenduke umuntu ebingeyena, isiyisilima, isihlala ivevezela ngoba uma ibona lo muntu emthandayo izwa uvalo luyithi thwansu, ivele ifane nempumputhe nje ikhohliseke. Imbongi iphinde yakhetha amagama ayimpambusi yokwenza yenza
ukuze igqamise ukuthi lokho ekhuluma ngakho bekwenzeka isikhathi eside futhi bekwenzeka ngobunono bekati. Lamagama aqala ebinzeni lesibili. Sithola igama elithi lungiqhwebaqhweba. Ukuqhweba ukubiza umuntu ngamehlo noma ngesandla. Ebinzeni lesithathu sithole igama elithi lunginwayanwaya. Ukunwaya ukuphala indawo elumayo emzimbeni. Ebinzeni lesine sithole igama elithi lungiphenduphendula, okuchaza ukuthi luyamguqula alale ngolunye uhlangothi. Ebinzeni lesihlanu sithole igama elithi lungibelesele, elichaza ukuthi lolu thando luhlale lunaye njalo, luyamnakashela, lumnamathele, alisuki eduze kwakhe. Balingani bami nani bafundi, bengithi ngenza isamari. Ngicabanga ukuthi sengiqedile, yize ngithe ukuba mujana nje. Ake siqhubekeni-ke nebinza lesithupha. Umugqa wama-21 ufundeka ngalolu hlobo. Ngizw uthando lungithi olinsi fumbe. La ngicabanga ukuthi kwenzeke iphutha egameni elithi olinsi. Ngicabanga ukuthi bekubhalwe noma bekufanele ngabe kubhalwe igama elithi phansi ukuze umugqa ufundeke ngalolu hlobo. Ngizw uthando lungithi phansi fumbe. Ufumbe isenzo ukuthi esisetshenziswe njengesifenqo esisuselwe egameni elithi ukufumba, okuchaza ukuthi uthando lumuyise phansi, lwamgila, lwamqoba amadolo. Lo mugqa imbongi igqamisa ukuthi kucishibane ngendlela ethanda ngayo lo muntu emthandayo. Umugqa wama-22 ngomthwalo engingenakuwuthwala. Lo mugqa imbongi igqamisa ukuthi uthando selufana nempahla okufanele ukuthi imbongi ihambe nawo. Ithi imbongi lowo mthwalo lowo ingeke yakwazi ukuwuthwala. Angithi phela vele emgqeni ongenhla imbongi ibishilo ukuthi phela lo mthwalo uyiwisa phansi, uyayisinda, okugqamisa ukuthi imbongi isigajwe uthando kwaze kweqa. Umugqa wama-23 ngisho ngisebenza ungisinde ungisithibeze. Ngalo mugqa imbongi igqamisa ukuthi uthando kuvele kube yilona olukhulu kunazo zonke ezinye izinto ezenzayo imbongi. Bese konke okunye kubonakale sengathi sekuncane kakhulu, akusanamsebenzi walutho. Ngoba phela uthando selwemboze, lwagubezela, lwacashisa, lwanyamalalisa, lwaleka ngesithunzi konke. Umugqa wama-24 imicabango yami izulu nozulane. Kusho ukuthi vele ngenxa yothando imbongi igcina isindwaza nje. Ibinza lesikhombisa. Umugqa wama-25 ngizw uthando olungumzwangedwa. Imbongi ikhethele lagama elithi olungumzwangedwa ukuchaza usizi umuntu aluthwala yedwa, aluzwa ngaphakathi kuye enhliziyweni. Ngewamuzwa umuntu athi kuwena, I love you, it hurts. Let's leave it at that. Umugqa wama-26 lunginakile, ludlala ngami. Imbongi ikhethele lagama elithi lunginakile ukugqamisa ukuthi luyambelesela, alumnike thuba, luyamfundekela, luyamnakashela, mhlawumbe luyamcefezela.
Imbongi ibhale umugqa wama-27 othi lungiphehla enhliziyweni. Lo mugqa imbongi isebenzise ukuphindaphinda. Yiliphi igama eliphindaphindiwe? Igama elithi lungiphehla. Lifana naliphi igama? Lifana negama elithi lunginakile. La magama womabili asho ukubelesela. Kungani imbongi iphindaphindile? Yingoba ifuna ukugqamisa umgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, yingoba imbongi ifuna ukugqamisa ukuthi ithobela umthetho wothando. Mugqa wama-28. Ngingawuthi mbibi ngisho nowami nje. Imbongi iyikhethelo sasenza ukuthi esisetshenziswe njengesifenqo esithi mbibi esichaza isenzo sokunambitha. La kuchaza ukuthi imbongi ayisakwazi nokudla ukudla, ihlale phansi inethezeke, Nkosi yami, ifide isisu sayo ngenxa yokuthi ixakekile zindaba zothando. Ibinza lesi-8, umugqa wama-29. Ngizw uthando olusanganisayo. Imbongi ikhethelela gama elithi olusanganisayo ukuchaza nokugqamisa ukuphanjanelwa yikhanda, ukuphanjanelwa yingqondo. Balingani bami nani bafundi, ngivumeleni ngisebenzise amagama athi imbongi ihlanyiswa uthando. Umugqa wama-30. Lungiphonsa la, lungiphonse le. Lo mugqa sibona ifanamsindo okuyifanangwaqa. Kunamagama 4. Igama ngalinye liqalisa ngongwaqa u-L. Leli fanangwaqa ligqamisa umgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, ligqamisa ukuthi imbongi ayisazizwa kahle. Sifana nomuntu ohlanyayo, isifana nomuntu osangene, olahlekelwe waphanjanelwa ingqondo. Mugqa wama-31. Lungihlome phezulu, lungihlome phansi. Lo mugqa ugqamisa ukusetshenziswa kwesifenqo esibizwa ngokuthiwa yindida. Siyini kanti lesi sifenqo? Siwukusetshenziswa kwamagama aphikisanayo, kodwa kube namagama phakathi kwawo. Yimaphi amagama aphikisanayo la? Ileli gama elithi phezulu naleli gama elithi phansi, ahlukaniswe yigama elithi lungihlome. Balingani bami nani bafundi, indida icishe ifane ne-oxymoron. Ifana ngani? Ngokuthi kusetshenziswa amagama aphikisanayo, kodwa uma sikhuluma nge-oxymoron lawo magama ayalandelana, kanti uma sikhuluma ngendida azohlukaniswa elinye igama phakathi. Umugqa wama-32. Lungimise ngekhanda ngizululeke. Okwangempela, lo mugqa ufakazela ukuthi imbongi isisangene. La sima ngezinyawo, asimi ngamakhanda ethu. Kodwa-ke manje ngendlela imbongi esithatheke ngayo, ngalolu thando enalo, yona isima ngekhanda ukukhombisa umsangano. Ngaphandle kwefanamsindo okuyifanangwaqa emgqeni ka-30 nangaphandle kokusetshenziswa kwendida okuyisifenqo emgqeni ka-31, imbongi iphinde yasebenzisa imvumelwano siqalo emgqeni ka-31 no-32. Imvumelwano siqalo ethi
Lu igqamisa umgqumo omnandi oyisigqi, iphinde igqamise ukuthi imbongi isisangene. Balingani bami nani bafundi, something came up, so I cannot for now continue with the last 2 stanzas. May I please be forgiven for that. We shall continue next time. For now, bye. Wazi ukuthi uyathandwa.